Sanibonani bangane, igama lami uLindiwe. Welcome back to my craft room. Today we'll be teaching you how to cut in Zulu, which means ukusika. Sika bangane. Bese sizosika ubuso. We're going to cut the face. We're going to cut out the face. Sisika ubuso bangane. Isikelo incwadi sika. Sisika ubuso. Sika bangane, siyasika, ngiyasika. Nabu ubuso bangane, ngibusikile. Ngiyabonga bangane, namhlanje sinifundisile ukuthi sisika kanjani bangane. Now you are able to cut in Zulu, which means sika. Sika. Ngiyabonga bangani, bonga ukuthi nibukele, salani kahle.